Simnikelela-ke babukeli be-IZTV, ngikhuluma-ke noNontobeko wakwaNtobela owaziwa ngoNtobela. Namhlanje-ke sina e-YMCA emdlalweni obekwe e-High Singers. So angihambi-ke ngedwa, ngihamba nobaba uLuthuli owusihlalo wase-YMCA, usoseshini wase-YMCA. Baba uLuthuli, sawubona. Yebo, ngiyabona sisi. Ninjani? Ngiphilile njani? Ngiyaphila nami. Bengicela usithathe usibeke ngomdlalo namhlanje. Umdlalo wanamhlanje la e-YMCA ngaphansi ka-association wakhona e-YMCA engizwe igunya lokuthi nguhole usihlalo wabo. Iqembu elibeke umdlalo iqembu le-High Singers. Yes. Eliholwa uBabumsomi. Babumsomi. Yeah. Okay. Babeke u-20,000 isteki esingashintshi esijoyinelwa 1,400. Alright. Lapho khona kuzowena amaqembu awu-10. Unumber 1 wakhona uzothola u-5,000 rand. Unumber 2 uzothola u-4,000 rand. Okay. Unumber 3 uzothola u-3,000 rand. Alright. Unumber 4 uzothola u-2,000 rand. Bese kuthi unumber 1 unumber 5 kuya ku-10 bazothola o-1,000 rand. Alright. Kusho ukuthi akekho umuntu ozohambe engawinanga obufuna ukushaya. Sesemshayela kona ukuthi ufikile wangawini. Yebo. So njengamanje sizojoyina uzakwethu oSimakahle wePulasi okuyena esizosebenzisana naye ke namhlanje. Khona ingqotho-ke namhlanje. Siphethe uMaphula ke namhlanje. uMaphula sibingelele sikwamukele. Asibingelele kubabukeli bonke be-IZTV. Igama uSimakahle kanikwe uPulasi Mawuthanda. Ubothi ibhodla umlilo kuzosabela mina. Umabona kude i-IZTV. Namhlanje ke sila e-YMCA nobaba usihlalo okwa-association esemthulile uNdobe. Sihlalo akukuningi kwami sengizwile umdlalo wama-numbers nokunye ukuyale. Sihlalo into yokuqala engifisa ukuyicacisa sidinga ngane ukuthola i-attention kumuntu oyi-1 ozobuka lo mabona kude ebantwini abawu-20. So sihlalo ngaso sonke isikhathi uma sizohlala phambili kwe-TV inhloso yethu ukuthi sidayise le midlalo ekanje ewona. Manje ke sihlalo la ngithintwa indaba ngiyawabona ama-medals. Asiqale sibonge kuqale eyePulasi. Cha sihlalo angikaze ngiyibonge leya nkomishi. Angibonge kakhulu sihlalo, ngisho ngithi idlalile inxaxheba enkulu kuthina. Mhlawumbe nje noma ungabheka ababukeli emakhaya eyiphi inkomishini ekhuluma ngayo? Okay, i-trophy noma inkomishi okhuluma ngayo i-trophy. Konje kuhlukane sihlalo. I-trophy nenkomishi kuyafana kuthi sekuhlukene ama-language yabona. Inkomishi masiyazi sithi trophy. Ayike sizofunda Kodwa ngiyabazi ababukeli bethu abebela ngiyamazi. Okay. I-trophy sithole ngelanga la osihlalo bekade bebekile umdlalo la-YMCA. Okay. Kuyi-trophy ye-recognition. Ye-recognition. Ngiyacabanga. Mhlawumbe sihlalo ngixolisa ukungena emadivini ukuthi iyangijabulisa lento ukuthi sesi-recognized By abantu abakhulu. Yes. Mhlawumbe sihlalo sibuyele kuwena sithole ukuthi yini le oyibonile wabona ukuthi siyanakeka nathi kuze kufike ekuthenini ikomiti lisi-recognize. No, ilokhuzana indlela enenze ngayo iyona emotivate umuntu ukuthi abe nakho recognize ngoba nibe very much professional. Okay. Asishayele izandla sebona ngathi khulu ukuthi yes. Nangena emzini ondoda nafike nje namemeza wabona abakhombi bememeza esangweni. Yes. Ukuthi hayi sicela ukuvulelwa. Ngakhuluma nani ngalubeka udaba ekomidini ikomiti lalamukela ngaphinde ngabuyela futhi kumina formally ukunazisa ukuthi no njengoba sakhuluma nani ikomiti likhona usemthethweni ukuthi mina iqobo lwami ke manje nginikeze feedback ukuthi ikomiti sesizodwa ke manje bathe ngabuyisa i-feedback esho ukuthi banamukela. So ke ngokubona indlela nani nikhandla ngawo ngokumsebenzi wethu. Yes. Ngayibona le ndondo inifanele emidlalweni wosihlalo la okwakungumdlalo nami ngithi owami. Yes. Ngoba kulo nyaka awukho umdlalo ophinde kuzobosihlalo. Yes. Sekuqhubeka amathini kuze kuyofika egcineni.
Mhlambe ngane ngiyabona la kunama-trophy awu-5 hayi kodwa noma ngabe kuthiwani sihlala ikhona yethu la hayi kulungile ake siyeke-ke mhlambe ngane kukhona esesikutholile ngalama-trophies from kusihlalo ukuthi akhonela ini ahamba kanjani? Ama-trophy okwamanje usihlalo besazowachaza besazomcela awachaze ukuthi ithini into yawo and stuff. Mhlambe sihlalo asikunikeza ithuba nanku ama-trophy mhlambe ngabe number 1 to 5 mhlambe ngabe khona olunye uhlelo. Okay, uhlelo lomdlalo Yes. sekuchazele kumdlalo omkhulu ukuthi kanjani. Kulowo mdlalo omkhulu kukhona nokhodi ojoyinelwa ngo-300 rand kushuthi amaqembu azoyiqhathanisela yona imali bese kuba nejaji lesibili. Ngaphezu kwalowo mdlalo esikhuluma ngawo omkhulu, kukhona umdlalo ngingathi ngiwubiza ngo-part 1 lo ozodlala nje manje masiqeda ukukhuluma. Kunamaqembu kulo mdlalo wosihlalo awala i-YMCA athola o-number 1 emidlalweni esike yabakhona ngonyaka. Okay. Ngawaxawulisa ngalowo mdlalo wosihlalo. Ngase ngibuye ngibheke ukuthi uma ngabe uwusihlalo ubaba wesifazwe lonke, yebo ekhona ngokwenkamo ubekwe kulo association okuwona kodwa egcineni kosuku amaqembu angaphandle kwabanye association ayeze ezovakasha aphinde athule uwena futhi stage mayesezodlala kusho ukuthi mayesela kuwena angawani. Akhona amaqembu azivakashelile emidlalweni esesike sayibeka ngonyaka angaphandle afika abashaya number 1. Okay. Lawo maqembu-ke nawo ngithe angiwaxhawulise namhlanje ngoba iqembu elidlalayo iqembu ngokobuholi engikhona nami kulona. Hhayi-ke ngokway-association-ke manje ubuholi ngokuphathwa kwalo liphethwe yimina. Ngase ngikhuluma ney'nsizwa zami ukuthi ake sibafisharishe laba bafike la beqhamuka ngaphandle bezosapotha bafike babashaya o-1 ngoba owami ngixawulise laba abangaphakathi. Yes. To motivate ukuthi abantu bekukhuthalele ukuza ku-association bethu abaqhamuka ngaphandle ukubona ukuthi izinto ezinhle khona zenzeka nendlela yokujula ikhona umuntu bese ejulile bese eqhamuka na-something kulokho okujula kwakhe. So-ke lama-trophy lawa awu-2 afanayo futhi alinganayo. Yes. Azosebenza kulo mdlalo engikhuluma ngawo. Okumdlalo wokukhomelisa o-number 1. Ngoba amashampiyoni angaphandle kodwa abe amashampiyoni la ekhaya. Bese kuzoba khona enye into engithule ngayibuka, amaqembu aba nesasasa kakhulu kwezemidlalweni uma ngabe umdlalo uncike eqenjini elithile wathathwa eqembini kunegama leqembu kuthiwa yilona elenza umdlalo. Osihlalo abaye basababuka njengama-standalone agent. Uma ngabe bebe umdlalo kube khona amaqembu alalayo nje kungekho inkinga ey'babambi ukuthi beze emdlalweni. Ngaphinda ngathi futhi bafana bama-high singers namaqembu abekhona emdlalweni washamela asiwanikezeni nawo isithebe sawo kanye nalawa aseke aba amashampiyoni. So-ke iqembu langaphandle elalikhona emdlalweni washamela ngoba awangaphakathi asuke anesibophezelo vele ukuthi u-association wakhe uma kunomdlalo akabe khona lowo muntu, kodwa lo wangaphandle usuke enganaso isibophezelo. Lokho kuseseka kwabo-ke siwoshameni beqhamuka ngaphandle nabo futhi ngibakhiphele esabo isithebe. Izodlala kanye le midlalo manje bazodlala kanye ngokulandelana bese amajaji bemabili isiphosheti sama-champion siye ejajini eliqondene uma kungena iqembu estage. Isiphosheti salezi ezazikhona kwashamela siye ejajini elifanele uma sengena lelo qembu lelo. Ama-trophy lawa wethu lawa alinganayo futhi afanayo awalowo mdlalo. O-number 1 ngapha nangapha bazothola imali bethole ne-trophy. Bese kuthi-ke u-number 2 uya enambeni yokugcina bazothola imali kuphela, bazowina bonke, akekho ozohamba imali engayiphethe ngoba ngikwenze kwangaba i-competition kwawumdlalo wokubaxhawulisa. Kodwa kufanele sikunikeze ijaji ithuba lokuthi liqabule ukuthi ubani wenze kahle walandela bani, kodwa nje umdlalo wesihle ukuze ingabi bikho engqondweni zethu indaba yokuthi bekuyi-competition. Bazothi uma sebeqeda ukudlala bese begibela la estage bonke bethula ingoma eyodwa etshengisayo ukuthi bebengaqhudelani ngenkathi bedlalela ijaji, bebejabulisa abalandeli kodwa
ukuze into yakhona izoba nomsoco. Salibiza-ke ijaji elizoqagula iy'namba ukuthi ngokubona kwalo nazi iy'namba mina engibona ukuthi bay'phumile, kodwa singakuthathi njenge-competition. Sizokwenza ngokuthi kungabibikho ngisho ey'ngqondweni zabantu ukuthi siphinde sibahlanganise la after sebephefome bonke sekufanele kuphume ama-result noma esephumile becula ingoma eyodwa. U-R2,000 la kuma-champion, Yes. u-R2,000 la kwezayivakashela osihlalo zangaphandle. Yes. Imihlomulo yakhona-ke unumber 1 ozothola itrophy ngapha nangapha, iholo lakhe u-R800. 800 Yes, netrophy njengoba kwabo number 1. Yes. Bese kuzothi unumber 2 uya ku-5 ngoba awu-5 ngala awu-5 nangala. Okay. Unumber 2 uya ku-5 bazothola o-R300. Oh, okay. No, ngiyayizwa sihlalo. Yes. Bese-ke bejabulela lezo y'mali bonke sebeyila esiteji ngasekugcineni. Konke lokhu sihlalo kwenzeka ngaphambili komdlalo osibekela namhlanje. Kuzokwenzeka ngaphambi komdlalo lo ka-20,000 noqhude ka-300. Okay. Futhi nje ngoba ngithe umdlalo owuphathi 1 iwona ozoqala. Yes. Unjengokujabulisa abalandeli kodwa siwukhathagorize ngale ndlela ukuze uzoba nomsoco. Unikeza igama. Ngingenze ngibaleka nemibuzo ngane ngoba ngiyayiqonda ukuthi imibuzo ikhona omningi. Siyathola ukuthi lezi eziwu-2 ezalo ngwamkhomelo usihlalo uxhawulisa amaqembu abe nabo ngaphambilini. Mhlawumbe kulaba asele sihlalo. Lezi ey'sele lapha-ke emdlalweni ka-20,000 Yes. isiteki lesi esikhulu. Yes. Unumber 1 uzothola u-R5,000 wakhe nale trophy. Yes. Number 1 uthola i-trophy no-5,000. Yes. Unumber 2 uzothola u-R4,000 wakhe nale trophy. 4,000 uhamba ne-trophy. Number 2 lo. regardless ukuthi uwala i-YMCA Noma ngabe waphi umdlalo wawo wonke umuntu lo esikhuluma ngawo-ke manje. Siyeke le categoriziwe ezoqala manje. Lo kawonke nje unumber 1 5,000 nale trophy. Unumber 2 u-4,000 nale trophy. Yes. Unumber 3 u-3,000 nale trophy. Bese ku-4-ke kuya-10 Yes. bazothola imali kuphela. Cha, ngane ngaphambi kokuthi ngikunikeze ithuba asishayele ihlombe lo mdlalo ukube kumkhulu. uhlelekile Kodwa kancane mhlawumbe kuthini ukuphola kwakho umbuzo ongabe unawo for isihlalo ucacisa ngomdlalo wanamhlanje. usihlalo mhlambe angasihlebela nje amaphi amaqembu abanawo angaphandle angekho under association YMCA. Amaqembu angaphandle asekhona manje ukuthi nazi indaba. Umlazi Tremendous usukhona ama-2K asemlazi. Ezincane Yes, omashelela ama-2K namanye futhi ama-2K Manchester Blade zikhona lezo y'ngane zikhona kulo mdlalo futhi kwama-champion. uColo Kanket Potchefstroom ngakini uzobe ekhona ukhona kulo mdlalo woShemen babekhona. I-Beautiful Stars ikhona futhi yase-Clermont. Amaqembu wonke lawo azodluliselana emzuliswaneni wokuqala. Azobe khona umzuliswano wokuqala. Nayo injabulo ngishisa sihlalo ngiyeza ukhuluma ngegoli. Ngike ngathi ngiphenya la ezinkundleni zokuxhumana ngiyathola ukuthi isikhalo sikhule goli engathi ama-team ayaphela emahholo. Mhlawumbe ngabe sihlalo kukhona yini ukwenza okuhlukile ngendlela wena owenza ngayo la eThekwini nanka amaqembu siyezwe uyawabala ahlukene maningi kukhona naso bakhona egoli ezana. And ngiyathola ngalo ukuthi isibalo siyasehla sishona ezathi. Mhlawumbe ngingathini ukuphawula kwakho sihlalo lo mdlalo. Ngicela ungabhawuli kakhulu ngendaba yasegoli kakhulukazi lo wangena wakho. Okay. Kodwa ngiphinde futhi ngingagwemi ukuveza ilaka lami lokuthi njengoba sila endimeni yamaciko simele futhi ijenda yesicathameli. Siyafisa ngelela ukuthi iy'nkinga ey'khona ibe khona indlela nje la esibuthana khona halfway bese kuxazululwa iy'nkinga ezikhona ngale ukuthi kuzobe khona ukuyiqinisa. Ngiyafisa impela ukuthi eyaseGoli noma ngabe ngingayena wakhona kodwa iy'ndaba ngezizwa zingekho zinhle zingiphatha kabi. Ngiyafisa ukuthi ngathi abaholi bakhona eGoli bengayisukumela ngendlela ukuthi igcine ilungisekile. Nginaso leso sifiso futhi esikhulu enhliziyweni yami
ey'nkundleni zokuxhumana kuyaphithizela izinto. Yeah. Kuyaphithizela kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana. Yeah. Especially uma ngabe sizothinta usoseshini wase-YMCA. Okuwuwona usihlalo awuphethe. Okuwuwona usihlalo wethu. Noma kuthiwa ngeke sibaleke kulo mbuzo. Because kuyaphithizela ey'nkundleni zokuxhumana nosenesikhuthi, and I'm sure abantu bayafisa ukwazi ukuthi kwenzekalani, is it true or false, ama-rumors or ama-facts. Kusiphi isihloko? Sihlalo ngiyaya khona lapho esihlokweni sokuthi Okay. nayi le ndaba yokuthi amaqembu angaphansi kwa-association wase-YMCA adlala isitokufela sikaqobo. Indaba enkulu kangaka. Inkulu indaba, nami sengike ngayizwa. Ngizwile kunjalo. Nginombono wami mhlawumbe engingawuveza kobudomeni nabe ngeke ngize ngisho ukuthi udlale. Yeah. Uma ngabe sisemdlalweni ngenkathi amaqembu eserejistiwe sesishayela isikhathi sokuthi akuyodingwa amajaji, iqembu neqembu likhipha umuntu 1 Ukuyofuna amajaji. engene ekwantameni bonke ndawonye beyogcina ijaji. Mase thina sibakhiphile sathi nasi isikhathi nathi siposhida abanye oqasha amajaji noma ijaji, thina sekuphelile sesilindele ijaji abazofika nayo. Mind you, basuke berepresentile iqembu neqembu. So-ke uma ngabe sebehamba baya endaweni abasuke bevumelene ngayo bonke, thina singekho singazi sisebenzisa ijaji abafike nalo noma amajaji afike nalo. Okay. So-ke ngeke bhuti sengikhona etekisini, Yes. wena uthi itekisi kuyalinganisa ayihambe eWestville. Uma ngabe ngibona ukuthi angikho happy ngokusikhomba kwakhe eWestville, kufanele ngikuphikise right from there. Ngenkathi uyisho lo, Yes. ngibeke izathu zami ukuthi angithandi ukuthi seWestville. Injalo sihlalo. Yes, ngibeke izathu zami. So-ke yiyo-ke le ngisho ukuthi iy'nqumo abasuke bey'thatha laphana basuke bezithathela bona nama-team abo. Lokho kuchaza ukuthi ijaji abasuke bebuye nalo noma amajaji ababuya nawo basuke bevumelene, thina sazi ukuthi yonke into isuke right. Ngedlule-ke lapho sekutholakele-ke ijaji sekuyadlalwa. Ngenhlanhla-ke uma ngabe sithe siyagudla sayogudla kumuntu owazimile, mina ngeke ngize ngiy'thathe zonke iy'namba ezokuye noma uthi kuwinwa mhlawumpe kugcinwa ku-5 kuyalinganisa. Ngizothatha unumber 1. Ufone u-2 kuya ku-5 sekuyinamba zabanye ngithi. Kodwa ukhona umuntu ozocomplaina engazange ayiphume nazo-ke lezi ezinye ey'salile kulaba athi bebedlala isitokofela. Engekho nasebhodini. Bengayitholanga kwazona lezi ey'salile zisale kulaba athi badlala isitokofela, engingasho ukuthi badlala isitokofela, athi yena badlala isitokofela, kodwa futhi aphinde angayithathi lezi ey'salile. Uma uzothi iqembu liwukuthi liyasibulala ngexhobo, isixhobo salo sizomnika unumber 1. Uma kuthi into ekhona mina ngazi angaze ngicule ijaji, ngisebenza ngejaji eselile-ke ngikunikeze imigomo ezosebenza ngaphansi kwayo. Kodwa nginakho lokho ukuthi basuke bebonke ndawonye bevumelane ngendawo abazodlala kuyona, bephinde bevumelane ngomuntu abazomthatha la sebefike khona. Again uma sebedlala futhi lowo muntu okube yinhlanhla yakhe ukuthi kuqondane nokuthi nasi isigcobo sakhe akazoyithatha zonke iy'namba, ngisaphinde ngiyalisho lona. Uzothatha inamba eyodwa ayishiye ezeni. unumber 2, 3, 4 uye kubani Kodwa kanjani? kucomplain umuntu ongatholanga ngisho 5. Okay. Mhlambe kungabe ikhona indlela engenziwa ngayo ekufuneni amajaji engenza wonke umuntu mhlambe agcine ese-satisfied? Ayikho ngoba ngisho ngabe kumdlalo othi uzoza namajaji akho, Still kuzokhuluma. kuloyo winile kuzophinde kuthiwa umtshelile ukuthi awinise mali. So ayikho e-right yona le ebangwa manje yona e-right. Ingakhona i-option ukuthi mhlawumbe kuthiwa osihlalo abawacinga amajaji, kodwa ngifuna ukutshela uma ngathi ngiyamcinga mina ijaji ngivele libeke phezulu i-team, mhlawumbe i-team A igama le-team lelo ngivele ngizeyibize egama ukuthi hayi vele i-team yakhulu kuzale u-2, noma kuvele kuphuma ama-team ase-YMCA kodwa alandelayo. Okuyinto kuyenzeka, into kuyenzeka bese kuza wona kuthiwa
anoJomo. Kodwa manje ayi mina angikholelwa kuyanto mase ngikhuluma iqiniso angikholelwa kuyanto but-ke umuntu nomuntu unendlela understanda ngayo. Mhlambe ngibalekela nesikhathi singaze yes. Mhlambe awuchaze ngokuzwa kwakho into abathenzela kanjani istokfela soqobo. As much as I didn't pay much attention to Yeah. it, but ngithe mangizwa it's more like ngiyakhuluma namaqembu ukuthi okay, if umuntu obezothatha number 1 namhlanje ukuthi u2 no3 kuzoba ukuthi mina Ngesonto nakuyilo kufanele landelayo futhi sizoba nesigcobo sethu. Yeah. And then if ever wena uzophuma 1 and then ukuthi mina bisolandela lapha kusenezinye ngoba lento kufanele siyibheke ngicabanga ukuthi into eziningi ziliwa ngomqondweni babulethu ukuthi ukuze ngikuconvince ukuthi uyikhiphe lento kufanele ngibeke ama facts. Ake sibheke mhlawumbe umdlalo esiphuma kuwona. Ngabe mhlawumbe iqembu eliwinile bekwela kuphi babulethu? Iqembu lawina lapha wawina kakhulu amaqembu la ase YMCA Claremont. eClaremont. Umdlalo waseClaremont. Uma kunestokfela mhlawumbe ngabe bathi awina ngawona wodwa Yes. kodwa kwawina kakhulu amaqembu ase-YMCA. ase YMCA. Ososeshini ababili lapha likhona lasendwedwe lawina ososeshini ababili abahlukene okuyiClaremont Claremont ne-YMCA. ne-YMCA. So Likhona ukuthi nelasendwedwe izikhiphe lento yestokfela. Kungenzeka yini kule stokfela esike emqondweni wabantu babuluthuli siqhubeke naseClaremont sibikwa la ekhaya? uyabona njengoba mina ngingakholelwa kuyona leyo nto ngisho lana ekhaya Yes. ngifuna ukuthi ngiyiconfirm ukuthi ingenzeka la ngaphandle. Umlalelo TV kwe-IZTV lapho ekhaya into esifuna ukuyithola la ukuthi mhlambe usihlalo asicacisele ngokuqonda kwakhe ukuthi uhlelo lamajaji nalezi nkulumo ezikhona ukuthi luhamba lifikephi, kodwa ke ngenxa yesikhathi incane ngicabanga ukuthi lolu daba liyafuna ukujulelwa nakubona futhi office party abaholi bamaqembu ukuthi basiphendulele nabo ukuthi ngabe uma kuyinto ekhona yenzeka kanjani, uma ingekho siyenza kanjani ukuthi iphume emqondweni wabantu. ya nokuthi futhi mhlambe kungenzeka ukuthi thina sibheka ngeso le-understanding yethu, mhlawumbe abalaleli banenye understanding nabo futhi ngiyacabanga ukuthi bavumelekile ukuthi baphinde baphawule ngaphansi kwale video basikhombise imbono yabo. Kodwa futhi kukhona okushiwe ubabuluthulu okusihlalo engathi mina singabambelela khona ukuthi usihlalo uma bephuma i-team eyofuna amajaji alikho iqembu elisuke lingamelelekile. Ya phuma umuntu i-team yethu. Ngaphandle kwalisuka lizofika lethu kwabona emdlalweni. Kodwa manje ngizibuza ukuthi ngingavuma yini mina ukuthi ngithi khuluma nalo wamuntu sihamba sonke. Ila esiconfuseka sokukhona most yethu econfuseka khona ukuthi Mhlawumbe nje siphetha kancane ngathina wakho ukugcina sisazothola okunye okuqondene nalolu daba ngoba fanele silwe lento bonke umuntu sihlalo mayiphuma i-YMCA aphume inhliziyo imhlophe. Yes. Ngani ukuthi niphawula kwakho? no okwamanje angithi nje asivale la sizophinde siqhubeke futhi mhlambe after umdlalo or before uqala umdlalo, but abalaleli they can comment under i-video lena basitshele basizile imbono yabo nokuthi uthini okwabuphawu because nabo siyabadinga. Sihlalo babuluthuli siyabonga kakhulu nangokusichazela nangomsebenzi omuhle kangaka. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga uthiwe ake kuqhudelane wonke lama province Association. Ama-province nabo o-association ngoba ngithi koxhopho komzini ukhulu kuphina Unobizana kusazoyikwebizana nge-29 noma mhlambe iqale kwi-province isifiso sami ake siqale khona kuthiwe akuhlanganiswe bonke oshemene noma bonke o-association kubhekwe o-association abenza kangcono. Engicabanga ukuthi lapho bangaprezentwa inani lama-team eli-attend imidlalo izinto ezifana nalezi. Engicabanga ukuthi-ke owethu sihlalo ngabe sephambili. Ngeke usephethe isixoxo esandla. No, sihlalo mhlawumbe amabili amathathu nesisonga leli nekhulumo sisazoqhubeka. No, mhlawumbe ngingavala nje ukuthi bafethu ngiyabonga nakuba ningibambe nami ngematasatasa. Kodwa-ke umuntu vele phela usetohweni. Kufanele ingoma yakhona ayihloniphe. Nalokhu futhi engibizele khona kubalulekile kakhulu bafethu. Ziningi izinto engibona ukuthi zizovundululeka ihlala obala bese ziya-ayineka futhi. Bese ziya-ayineka okuyiyona nhloso. Zingahlezi zihleli ngaphansi zishwabene zinjalo ngoba
Mangabe zizohlala kanjalo, zizohlala isikhathi eside igcine seyilimaza umuntu noma abantu. Sesilimaza nawo lo msebenzi Yes. Asibonge kakhulu bakuthule ngesikhathi sakho sithiwa sibona sona naso kuntambama mhla ka-15 August 2026 e-YMCA. Njengamanje ke ngiphethe iline yaphethe namhlanje okwama-champions angesibona angaphansi kwe-association wase-YMCA, which is oMashelela side, Kozoba, Umlazi Tremendous, and Isiya Phambili Happy Boys, together with iqembu elalikade li-attendile emdlalweni wo-chairman okuyi-Beautiful Stars. Ikhona i-Beautiful Stars phakathi kwethu? Yes, ikhona. So ngizocela ukunibingelela sanibona. Niyaphila kodwa isizotha senu bafowethu, isizotha senu. Ngizwa kahle mina. Ngizoqala lapho ku-Beautiful Stars. No, kwaMashelela. Angiqala kuMashelela ekuqaleni. Uthi uyaphila? Ngiphila kakhulu. Ngingathatha isikhathi sakho side kakhulu, ngicela uzazise. Igama uSiyabonga kaThele Magayi. suke Greater Katomen eMkhumbane, so umphathi waMashelela. Umphathi waMashelela esibuye sithi ama-champions. Ne ama-champions noma ngithi oMashelela eney'ngane ey'ncane. Yes. Uzimeneja kanjani? Because ngiyacabanga abanye babo they are busy, bafuna ukudlala ibhola, bafuna ukwenzani. Kunjengoba usho engakusho uMashelela ingane eziqhamuka kuma-ward awu-4, Okay. kuma-secondary awu-4, so sibathatha lapha kuma-competition ama-culture bese siyaselecta silethe kwase kwakheka lezi y'ngane lezi ey'bizwa ngoMashelela. So ngenhlanhla uma uzobuka indawo yase-Greater Katomen eMkhumbane, indawo edelelekile eyimjondolo, kodwa uNkulunkulu enamandla ngendlela abahlonipha ngayo, ngendlela abalalela ngayo, ngendlela abayihlonipha ngayo le genre le yesiphathamiya, bayihlonipha ngale ndlela le exabayo. Akukho umzima engikutholayo and siyabona ukuthi sikumanage indaba yesikole, ibhola, abazali ekhaya nomculo, so kulula kakhulu. So zonke lezi iy'kole ezi-4 ukhulume ngazo Sekhethomen. Oh, all right. Yes. Iqembu linesikhathi esingakanani likhona? Ngizothi oMashelela kahle oMashelela isizukulwane soMkhumbane, mhlawumbe ngizokhumbula uMkhumbane. Okay. Isizukulwane soMkhumbane, so oMashelela bana 2 years beqalile. Unyaka wesibili lo beqalile. Unyaka wesibili lo. Kodwa seke baba bama-champions. Into enjaba kuyona. Ngeke kusho ukuthini lokho wena? Kusho ukuthi balalela. Kusho ukuthi balalela. Hayi engathi sisakayikholwa lento sisi noma uyathuka uyasaba kwenzakalani? Osiyami ngithukile ngiyasaba ukuthi khona abantu abana 2 years aselwe ama-champions. Imagine yo hayi. Yasaba mhlawumbe enye into engingayisho, mhlawumbe eyenza kube lula ukusebenza noMashelela. Abanye babo basuka lapha kuMkhumbane ekhaya kudala, so kuvele kwalula kakhulu. Okay. Kulamathima amancane aboma uzobhekela amathima amancane esinawo oMashelela sinomlazi Tremendous. Lapho kumlazi Tremendous khona lokho kusakuncane nje bakithi mhlawumbe ngixolise ngone ukungena lemini, mhlawumbe 2 minutes 1 minute bonke ngoba engathi sebeyabizwa. Mhlawumbe nesiqale ngokuthi ngala ecaleni usesayinile. Ilekile ekhaya. Lo wakwaSinama iqembu ohlanganisana siyafuna eLife Emote. So yilokho engicela imayikile ngane uqhubeka ngokwe-profile yakho lakhelwe nje Life Emote le siyafana. So yilokho engakusho bafowethu iqembu nje li-organize lihlelekile. Ukuba amanye bama-champions kwi-YMCA namhlanje ningesona phakathi kwabantu kwe-association wama-SA, unina kuninzi nafila kanjani?
no ukusenze nje sisingabeka ukuthi ungathi ukuba ama-champions akuyona into yokuqala yabo into esokuqala into evele nje kwempilo ngakho engakusho akusithusa akusithusa kunjalo nje yazi ingane ijabulile bese uzwayidile isikhathi bekwazi ukusikhava ukuze abamthatha kancane ukuthi bama-champions bambona kubalulekile because ukumvela kancane phela ubizwa njengama-champions siba yiyona but singabizwa ukuza njengama-champions. Mhlawumbe yini esingayilindela-ke namhlanje ama-champions ngoba ama-champions last week izinto No, not last week. kweminye yemidlalo Mhlawumbe usilungiselele kanjani namhlanje Engizokucacisa bafowethu I think bonke abafowethu bema-champions ba-ready for competition. Yeah. So ngokwethembu si-ready noma yini ungenzeka noma yini lapho so into ethi abafowethu angibazi bona bayilungisela kanjani but I'm sure kodwa bayilungisela ukufuna ukuyidlala hayi njenganami isikhathi samini-ke iyona impilo esiyiphilayo akekho umuntu osuke endlini ezothi ufana lahle kodwa kuya ngokuthi performance hambe kanjani ijaji lamhlanje angakanani asiqhubeke amongst the three of you ninga-champions kusho ukuthi champion esayisikhona namhlanje. exactly kungabi mina ngenkathi mina Wena ngiyakubona nami kodwa ngiyakubona alright ikhona sinengane encane kwenenza ukuthi primary Yeah. igatha yabo sobethani sinasebusuku anihlupheki ngalokho. Hayi, ngivikelele kakhulu ngokubuza nani opportunity sisibize sizila ku-interview. It's such a great honor, siyabonga kakhulu. Ya kunzima kakhulu Shelbo Steve umncane ngasizobona le baby. But uyibambile ngoba wayikhetha lento ayengithi wakhethwa nje. Uzaleni kakhulu lento uyayifuna uyena othe hayi siyahambile uyena ofaka umfutho forward. uyithini And futhi ulokhuzana kuSicebe sikumention lokuthi uSicebe is not just a team member but uthula indlela. Emncane enjalo but uthula indlela. mhlawumbe ubhuti ngoba usegqokile sezibize kaningi ezakhe asimtshele mhlawumbe uqale ngibambe ithambo ngawuqala ubambe ithambo kozakho kwethu kwenzela ukuthi singathi mhlawumbe emva komcimbi sesiyahlukana asizange sakwazi ukuthi sibambane ibise nje mhlawumbe siqhubeke none ubhuti osele Ubhuti Beautiful Stars. Beautiful Stars. Yeah. Beautiful Stars i-team engingayibona icula nabaculi abayifew but na-manage ukuthola inami. Nenza ngani bafethu kukhona nongaphansi esingakuboni. Hayi ngizothi akukho ngaphandle kwalokho kukhona nje lapha estage ukuthi ukuhlanganisa nje bese sibone ukuthi amaphimbo ahlangene kahle konke esikwenzayo uqondile uma lethe sibe bese kuba-ke kube-ke namajaji-ke akubonile lokhu besikuphethe ngoba yona phela okanye mhlawumbe futhi kukhona okuphathwayo kancane ukuthi ngapho ngeke ngithi ngoba kusuke kulalele umculo kusuke kungalaleli izinto ey'khathayo hhayi ngeke ukuthi Phela ukhakha isanyakaza lapha nabakithi. mhlawumbe njengane niselapha phela udaba laSicebe omncane oseprimary asikhulume namhlanje kumhla ka-15 ku-August ukuthi besiyofihla elinye lamaciko elaziwa ngoSicebe. Mhlawumbe nebhuti ungathela ukuphawula kwakho ukuphawukelela amaciko asemahholo emculweni kaXhoxhoza namhlanje besilathe eqhawe kuSicebe. ngikathi nje emacikweni ewonke ngeke ngisakhulumela asehholo kuphela kodwa emacikweni ewonke engathi ngabambana ma kukhona la konakele khona sizame ukuthi sonke sibambane sikhalisana khona sikwazi ukuthi siye phambili ngoba silana nje sesifana nomndeni la emculweni angoba sihleli ngoba sithi sihleli nje kodwa sengiyabazi abanye ngangingabazi njalo sesihlale siyindawonye ngakho-ke ngaso sonke isikhathi engathi singahlale nje sibambene ukuthi umculo lo kamaskandi umculo esicathamile umculo kodwa ngasikhuluma ukuthi umculo Kudala ikhona nombe siyabha nawo namhlanje. hayi konke kulele emajajini mina ngokwami ngisuke ngiyiphethe kodwa amajaji awusikebele mphathi eyipho osuke uyiphethe wena noma kweyizinto ezwinayo lezi ey'suke nje zifunwa amajaji lapho ukuthi izona ezowina nami ngiyibale kusawo kodwa-ke iyodwa isuke ifunwa kakhulu bese-ke hhayi libheka-ke loo ntayi mhlawumbe selingakunikeza kapha kancane kodwa le sonke suke siyifuna hhayi suke
ufuna yona nawe nawe ufuna yona uthi ufuna ukubalwa kulaba abayilandile hayi abayilethile. Asikakhulu. Asikakhulu. Okay, hayi ipahlukile mina. Mhlawumbe nona ugoqa kwakho kwethu Sibonge besiqinile. Siphinde futhi sibakhuthaze ukuthi balandele ipage iBullas SC Media ekuyona esakaza imisebenzi yonke yale TV yalombukiso yalama interview ngane sizoba. Ngizocela nje ukubonga kakhulu and enze ezikudishilo and all the best for today. Or tonight actually. Yeah. Siyabonga kakhulu. Bonga thina. Siyabonga kakhulu mkhawulo ugqoka bese ngiyothatha one mama. Ngicela ukunibingelela iseshi. Haleluya. Umuntu abongeke bafowethu nokuthi umuntu mangabe ehlabe ikhwele ukuthi niyacelwa ukuthi nisondele kukhona izithebe eziqondene nani nje ngqo. Ngakhohlwa ngisho nayo izingane zami la ekhaya. Ngaqondana nje nani. Naba special. Njengoba nimuka njena njengoba ni special bafowethu. Amakategori mabili ikategori yamaqembu asivakashela azoseka umdlalo woshemeni eqhamuka ngaphandle awala ekhaya avela nesibophezelo umdlalo usuke kuwawo agcine emangaki agcine ewu4 esikhundleni sika 5 azowina uma4. Bengisaninoma ke bafowethu ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi umuntu umehlabe ikwele enibiza ngalendlela anibize ngayo enifaka kulama category anuwacoshanga phansi bafowethu, anuwacoshanga phansi. Imidlalo yoshemeni, imidlalo yonobuhle isasasa likho elikhulu ngoba sibheka kakhulu imidlalo esuke incikiswe egameni lethimu. So ke siyakubonga lokho. Kule category yama champion akukho lula bafowethu ukuvela ebhodini
uLoni ibhodi uqobo akukho lula ukuthola unumber 1. So-ke yibona-ke unumber 1 bethu laba abanye babo bebengekho-ke emqhudelwaneni bebengekho emqhudelwaneni bafowethu. Umuntu bebaxhawulisa ngale ndlela engiyishoyo, ngibaxhawulisela lokhu abakwenzile. Kodwa ukuze umdlalo ube muhle, umuntu udecide ukuthi alibe khona ijaji elizosho ukuthi ubani ngibone ukuthi wenze kahle mina ngendlela yami, kodwa kuyona i-competition. That is why ngibabeke kanje ukuthi emva kokuba-ke sebengene bededelana akube khona la bezongena khona sebehlangene bonke kanye kanye. Amajaji mangabe eqeda ukukhipha imiphumela ezoba nawo ko number 1 no 2 no 3 njengoba ngisho ukuthi kubalekile ukuthi ukuze umcimbi ube muhle nezinga lokuyimisela libe phezulu kube khona ijaji noma amajaji azoqagula ukuthi mina ngibone kanjani. So uma eqeda amajaji ukukhipha imiphumela bazodlala ingoma eyodwa bonke, bazoyidecidela bona ukuthi yipi, kungabe omunye wabo, kungabe ingoma noma yipi, nabazoyikhanda manje kukubona bazoyidecidela bona. Uzani majaji ama utsenerate. Sanibonani njani? Okay, kama uxolo. So position 3 wami draw number 1. Udraw number 1 uposition 3 lapha koSwenka. Yebo. Ujaji A sizosho njalo. Ebese uposition 2 wami udraw number 3. Udraw number 3 uposition 2. That's clear. And then last but not least, position 1 wami is draw number 2. Draw number 2 okay. Asinikezeni ukoli kwakhe. Asimlale. NgoSwenka uposition 1 wami Opposition 3 wami udraw number 1. Draw number 1 position 3. Bese kuthi uposition 2 wami udraw number 3. Draw number 3 position 2. Okay, asilindele champion yakhe phela. Asilindele champion yakhe asinikeze. Position 1. Bese uthi uposition number 1 wami udraw number 2. Draw number 2. Okay. Asidluleni selapha emaqenjini. Amagama amakhulu lapha phezulu sesikusikosheti abhala ukuthini? Amagama aphezulu nje okuqala lapha amakhulu. Ngale. Wena siswami, amagama amakhulu lapha phezulu abhala ukuthini? Lapho kusikoshethi. Amagama amakhulu lapha phezulu ekugcineni. Phezulu ekugcineni. Abhala ukuthini? Qatamia music competition. Cha, laba ngasetla kwalapha. Chairman game. Okay. Usho ukuthi uzosinika impumela esuka ku4 iya ku1. Uzoyibiza ngaleyo sequence. Okay.
1 2 3 go njengoba donza koswenka uqala position 4 yedwa uhlele izandla ungangitshengisi ya khuluma uthini into engiphambanisile la maphepha awu-4 so la khona ngaphi unumber 5 number 6 kungabhalekanga kula maphepha agree ubungamjaji ngimjajile kulawa lapho mana wena ujaji amateam awu-4 simlaleleni-ke asikipele impumela imiphumela yami-ke yesitathamia mana singale ubejaja laba ababekhona emdlalweni wo-chairman lo ngala ubejaja laba abama-champion abeke baphuma number 1 beqhamuka ngaphandle kwase-YMCA sizoqala-ke ngempumela yo-chairman nansa ngale sikunikeze ithuba okay siko-chairman babudu siko-chairman loya 4 wama-team qhubeka sisi okay position 4 wami it's draw number 1 draw number 1 beautiful start beautiful start qhubeka opposition 2 position 3 position 3 wami it's draw number 2 draw number 2 siyaphambili siyakubamba nje position balon position 2 qhubeka and then position 2 wami it's draw number 4 udraw number 4 udraw number 4 omasherere udraw number 4 omasherere i-champion yakho sis and then the champion champion yami which is position number 1 it's draw number 3 umlozi ufuna indawo Exit. Umuntu Bello from IZTV. Introduce us. Okay, Umuntu Bello from IZTV. Amathathu ethu lawa anamhlanje for category yokuqala yomcimbi wesifo namhlanje leWMCA. Yayibona lona. All right. Ngicela introduce us one. mina igama lami nguzama Uzama wakomete uSimpilo kwabe uyeyeye. All right. Ubusisi yena? igama uxolo wakaTembe ngisuka kwaMhlabelingani All right. Umhlaba uyalingana nakuphi nasemtuba indawo esithokuba kodwa eThekwini ngiwayo eThekwini sibuka manje bese sifuna ukuthi umsebenzi all right okay I thought you were serious bese ibona ata sesibhedile baqeda abantu ngiqeda ngiyanibona nayo lo nto yokuthi yakhe so
Was it your first time namhlanje nenza umsebenzi wobama-judge? Yes. How was your experience? It was so nice, I'm not gonna lie. And So nice. for the fact that we are not familiar with this type of media, Yeah. you know, Jerry was so nice. Ngeke ngaze ngambona ugiya lapha estage. Yeah, kusho ukuthi ngingasho ngithi usenjoyile. Yes. In such a way that waze wakhetha ubajoyina wabajabulela nalo. Isn't that great? Yes. Ah, ah, I would definitely come back. Really? Mina ngakujabulela guys. Ukubona abantu abasebancane endimeni yesakamiya like bekhula nathi ayibona into kanjalo. I would love that. Yeah. So nina ke nithi vele definitely should sing. So, Talalanga, so. Oh, Nicola like those. Oh, okay. All right. Do you have any questions for that? Yes, actually njengamanje bapromisa wonke umuntu ozobe edukele mina ukuthi bona no matter what, regardless the situation, regardless that's what to the stage like my team, or that they are coming back. Yes. And I'm sure bazobuya nabanye futhi akozawa abanganga. But you know what is yabuya lapha, let's go there. Imagine. Yes. Siyabonga kakhulu guys ukuba nani ne. Thank you so much, nihambe kahle. Yeah.